njengoba silapha sonke socela uNkulunkulu ukuthi akasithethelele emaqaleni esinawo. Angithi kunjalo bazalwane. Kodwa khona into engifuna nizazi bangcwele. Angithi mangikhuluma ngecala lokuthi sizocela uShembe ukuthi akasipha amandla ukuthi akasithethelele ukuthi sona izingane zabantu njengoba sihlala nazo singayiqhoyisile nje. Shembe akasithethelele nakoyise baba ngoba uma waze wafa umkhwekazi wakhe ekhala ethi mkhwena ngiyafa nje kodwa nguthola ngumqhoyiso wengane yami icala lelo. Aketheni amen. Ngoba lokho kusuke kuuphawu bangcwele lokufa kwesibongo. Nikhona endlini yokuthandaza. Layela noma Nazareth. Nibona sengathi lapha eNazareth njalo sifundisa ngokugana nokuganana. Ingoba uma ngabe abantu bengaganani sihamba isibongo siphele sife. Niyezwa maNazareth. Kutholakala ukuthi wena njengoba usungaka nje uyibiza ukuthi wena wakaZondi. Nikhona abangcwele. Kodwa uma wakhe akagananga kini. Nobaba wakho naye ukhulele komalume wakhe uma wakhe akagananga. Nomkhulu wakho kanjalo nokhokho wakho uma uqala ngokwenza isibongo fanele usibize manje. Ngoba abantu benkosi usizo oluningi oliphethe abantu emhlabeni abantu bahlushwa indaba yesibongo. Ukuthi obuhamba uzuqhosha nje ukuthi mina ngumkhize ngokamavovo ngakagwabe wakaba kodwa liphi ibhuku somshado kama wakho. Labuzani niphoyisa. Lithi uyabuza umthetho. Zishizisa. Zithi ngibonile induku eshayo baba. Kuthi induku eshayo baba. Kuthiwa inhliziyo zethu zembe zibomvu zifana negazi. Niyezwa le ngoma ithini? Ithi le ngoma ngibonile yini induku eshayo baba na. Ngoba ma umuntu wasebenkosi kubalulekile ukuthi ubheke ukuthi iziphi induku eshayo baba wakho. Ngoba ngiyaxoxela uyobahamba bonke abathandazi bekufaka intambo ezibovu nezihlaza bakubekisa amabhodlela emzimbeni kanti awuhlushwa ilutho uba ngazidwala ngoba awuzazi ukuthi ngwakabani isibongo sakho. Aketheni amen mangcwele. Phela bangcwele into ehlukanisa umuntu neko malume nekini igazi bantu benkosi. Nikhona abangcwele. Uma ngashoko nje uthi hayi lale hayi vuke hayi mntakwethu noma usunempunga uyazi ngwakabani wena ngwako malume wakho igama lenkosi alibongweke. Ngeke uzohlupheka mawunjalo futhi noma usumdala usuyingane usemthethweni bakuthatha imbuzi uyasifaka isibanda sokwamalume wakho ngisho udwendo liyasina komalume wakho ujaha ukuzenza ubo wake nje mawuphi uzoshonaphi. Funda baba wami ngijahele into evimba abantu hlale phansi. Namhlanje ukudla kwethu okwaneleyo. Yebo baba. Phela amaqala ethu. Sizwe lapho nto benkosi zothi uNkulunkulu akasithethelele amaqala ethu khona abantu abalapha ababeka izandla abazali babo. Khona abantu abalapha abaqale kusabazali babo kwathi hamba juba bayokukhutha phambili. Khona umuntu lapho wathatha inkemba phatha umkhonto wabulala inkosana yakwabe ngoba ethi hayi imina efanele bangishaya umthetho ngidla inkomo zodadewethu. Uthini ngoba ngizofika ufa. Uzohamba udlisa ingane omnakwenu uyibulale ngokuphethe isikhwele. Uthini mase sifika ufa. Kodwa nansi indaba yabantu benkosi sizocela uNkulunkulu ukuthi akasithethelele amaqala esinawo. Woza baba. Awuhlale phansi nje uphumule ngiyambona lomshumayeli muhle ungathi uTrevor Manuel ayibonga inkosi. Njengoba nathi bantu benkosi sibathethelela kanjani? Hayi angizwa. Njengoba nathi senza njani? Uqinisile nje uyathethelela wena. Ake ngibuke. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen. Amen, amen. Amen, amen.